Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakalelwe ngamasongo kaSigonyela bavukuza abane abebevukuza ngokungemthetho. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Demete igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi bakalelwe ngamasongo kaSigonyela bavukuza abane abebevukuza ngokungemthetho endaweni yasophongolo eNtumbane. Laba vukuzi babanjwe nemishini noma amathuluzi okumba igolide elinganisela enanini lika 3 million. Kubikwa ukuthi batholakala nemishini yokuhlunga igolide kanye neziqhumane ezokuqhumisa ezimayini ezindala ezisentumbane ophongolo. Laba vukuzi ababanjwe izolo kubeka ukuthi bebeqhubeka nokumba igolide ngokungemthetho emayini esindala esophongolo entumbane. Babe sebekalelwa ngamasongo kaSigonyela maqede kwashaqwa yonke imishini noma amathuluzi okumba igolide. Bafethuke lezi indaba eyishaqisa abaningi. Mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ya YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.